uJesu Kristu oyinkosi, bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela sikhuleke. Baba, egameni leNkosi yethu uJesu Kristu, udumo nezibongo kufanele wena. Nkulunkulu ophezu konke, odalile izulu nomhlaba. Baba wethu omncane, osithandile ngothando olukhulu. Sikunikeza udumo namanje, Nkosi, ngoba wena wedwa lungu lwakho lukufanele. Siyabonga Nkosi nalolu suku osiphile lona. Sibonga ukugcinwa othandweni lwakho olumangalisayo. Sibonga ukubekezelelwa. Sibonga ukunakekelwa. Sibonga Nkosi ukuthi uyalalela ney'celo zethu ney'khalo zethu. Konke Nkosi uyakulinda ukulalela. Siyabonga Baba wethu omncane, nangayo le nyanga esesafika kuyo unyaka oqalile. Isaqala nje Nkosi sibone ukumangalisa kothando lwakho. Siyabonga Baba wethu omncane. Siyakucela-ke njengamanje sizofunda izwi lakho ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Ulikhanyise ey'nhliziyweni zethu. Siphe Nkosi leso sifundo ofuna sisifunde namhlanje. Siyazinikela kuwe ngey'nhliziyo zethu. Khuluma nathi, usiqondise, usiyale, usikhombise indlela ngothando lwakho olumangalisayo. Uthe-ke Nkosi izwi lakho libukhali kuney'nkemba zonke ezikanhlangothi zombili. Wathi liyahlaba lihlukanise ngisho izindlo nemicabango. Nkosi, yenza-ke ey'nhliziyweni zethu njengalokho lona liphula imsidara. Inhliziyo eqinile ikhiphe, fake inhliziyo yenyama. Siyacela ngokukholwa, nangokwethemba, nangokulindela, Nkosi njengokwethembisa kwakho. Siyabonga uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiphinde ngibingelele-ke bathandekayo ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Uthando lwakhe kuyasimangaza mihla nemihla. Okuvuka nje kuba isimangaliso Nkosi yami. Usibheke ukuthi Nkosi ngoba angenzi ngisho nakahle. Kungani Nkosi ungithande kangaka? Siyambonga kakhulu-ke bazalwane uNkulunkulu nothando lwakhe. Namhlanje-ke bancwele sizofunda izwi esizolithola encwadini kaLuke, uLuke 9. Sizoqala nje ukufunda ku-51, kodwa izwi ebengifisa sikhulume ngalo likhona lapho ku-55, 55 kanjalo, kodwa sizoyifunda yonke le passage kusukela kuvesi 51. Sifundeni-ke bazalwane. Verse 51. Kwathi sezizaphelela izinsuku zokwenyiswa kwakhe, wabhekisa ubuso bakhe ukuya eJerusalema. 52. Wathuma izithunywa phambi kwakhe, zahamba zangena emzini wamaSamariya ukuba zimlungisele. Kepha awamamukelanga ngokuba ubuso bakhe babubheke eJerusalema. Kuthe abafundi bakhe oJakobe noJohane sebekubonile lokho, bathi, Nkosi, uyathanda ukuba sibize umlilo wehle ezulwini waqede na? Kepha waguquka, wabakhuza wathi, anazi ukuthi ningabamoya muni, ngokuba iNdodana yoMuntu ayizanga ukubhubhisa imiphefumulo yabantu, kodwa ukuyisindisa. Base beya komunye umuzi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, sibona le ndaba. Kuningi ebesingakucaphuna la, kodwa enhlizweni yami kuyaye kwahlala uvesi 55.
Kuningi ebesingakucaphuna, njengakho nje ukuthi ubuso bakhe babheke eJerusalema. Kodwa-ke sizocaphuna kakhulu, sizogxila kuvesi 55 ethi anazi ukuthi ningaba moya munye. Siyazi yini bazalwane ukuthi singaba muphi umoya thina? Siyazi yini bazalwane ukuthi simele njengabathi bangabantwana bakaNkulunkulu bafumene umusa, ukusindiswa, kwenziwa busha izindlela zabo. Siyazi yini ukuthi imuphi umoya okumele sihambe nawo thina? Ukushisekela kwethu sishisekela ngamuphi umoya? Ake ngithi nje bazalwane, mhlawumbe uyashumayela, kungaba open air, kungaba sebhasini, etekisini, or esitimeleni, noma kuphi, noma nje uhlangene nabantu abathize uthi awushere nabo izwi, bese bekuhlasele ngamazwi, bakuphikise, bakhulume lokhuyana nalokhuyana. Ufikelwa yini enhlizweni yakho? Kufika ukuthini? Mhlawumbe bangagcini lapho baze balidicilele phansi igama lakho. Kufikani enhlizweni yakho? Mhlawumbe uthi uyaba-approach-a, uyakubona ufuna ukukhuluma nabo, ucela ukukhuluma nabo, bancambe. Bathi nje eyi ngeke uzosibhora, basho lokhu nokuthi usuqalile abazalwane vele banjalo, usuzosicefezelela. Ufila kanjani? Uzizwa kanjani? Enhlizweni yakho yikuphi okufika kuqala? Kuyafika kuqala yini ukuthi baba bathethelela bakwazi abakwenzayo? Noma kufika ukuthi inkosi akuzibonakalise, yehlise ulaka lwakho, ubaqothule ngoba baphika wena uqobo. Ikuphi okufikayo kubo? Uthi-ke uJesu ureprimanda abafundi laba ababili, uJohane noJakobe. Uyabona bayashisekela, bayamazi uJesu ukuthi ubani. Bayamazi, bayazi namandla anawo, bayamthanda, bazinikele ekwenzeni noma yini ngayo. Kodwa ukushisekelwa kwabo kukhona kuyiphethe yini inhloso kaNkulunkulu ngokuba khona kwenkosi uJesu? Uma ngabe siphenduka, bazalwane, sikholwa, sithathe insindiso, sisuke sazi ukuthi sizohlangabezana nezimo. Sisuke sazi ukuthi siyanqoba nokunqoba ngaye osithandayo. Kodwa ngoba sisenyameni, kuyafika ukuthi inkosi akuzikhombise kulabantu ukuthi wena ubani. Kufike mhlawumbe ukuthi njengoba basho labafundi bathi siwubize yini, ngoba bayazi ukuthi baphiwe amandla. Siphiwe amandla bazalwane, siphiwe amandla. Lithi izwi likaNkulunkulu, uma ngabe ninokukholwa, noma ngabe kuncane, kodwa uma ninakho, ningasho kule ntaba ukuthi quleka uphose kulwandle. So ukukholwa kwabo, babazi ukuthi uma bethi akwehle umlilo, njengoba umprofethi u-Eli washo ukuthi akwehle umlilo ushise inkunzi yomnikelo ukuze kubonakale ukuthi uNkulunkulu ungubani. Nabo babefuna leyo nto, babefuna ukuthi inkosi uJesu ayivume nje ukuthi kwenzeni. Ngenhlanhla yabo bafuna kuyena i-permission ukuthi sikwenze yini. Bona ukushisekela kwabo kwawukuthi uma umlilo usuwehla bazosha bese beyaqonda ukuthi senze wrong, ukunqaba. Bazobhubha bese mhlawumbe ngandlela thize bazi ukuthi senze wrong. Kodwa manje inhloso kaNkulunkulu, icebo likaNkulunkulu lalingahambi lapho. Inhloso kaNkulunkulu ngokuletha indodana yakhe kuleso simo yayingekho lapho.
kwawukuthi eze angeze ukuzohlulela noma abhubhe isizwe, kodwa kube ukuthi uzosindisa izwe. Uma ngabe-ke enhlosweni kaNkulunkulu kukhona lokho, kusho ukuthi bona base beshisekele ngokushisekela okungekho right. Kusho ukuthi ukushisekela kwabo nomoya wolaka. Ukushisekela kwabo kwakunomoya wokuy'gabisa, angazi noma ngisho kahle. Umoya we-pride, umoya wokuy'qhenya, ukuthi nginamandla okukwenza lokhu. Ithi-ke iNkosi uJesu uma ngabe ibasola, ayibathathi ngolaka. Ithi, mina bamuphi umoya? Isihloko sethu-ke leso ukuthi singabamuphi umoya. Ngoba phela ukaJesu akunjalo umoya. Futhi nalo izwi liyasikhumbuza lapha kuJohane 3 uvesi 17. Uyasikhumbuza ukuthi uNkulunkulu akayithumelanga indodana yakhe ezweni ukuba yahlulele izwe, kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Ukusindiswa, usindiswa kuqala kude, bazalwane, kuqala ukuthi ubekezelelwe uze ufike ekulazini iqiniso. Ube usuyakholwa, uphenduke, uthethelele izono, uhlukane nezono. Bese uhamba uthole umoya oyingcwele, uhambe ngokugayidwa noma ngokuqondiswa umoya kaNkulunkulu, umoya oyingcwele. So manje bazalwane, uma sihlangabezana nalezo y'nkinga, sirisponda kanjani? Senze njani? Sizithola sikwazi yini ukuhlukanisa ukuthi singabamuphi umoya? Umoya wethu wenyama, ulaka, nokucikeka, nokucasuka. Kanti akushiwo njalo, kuthiwa laphayana uma ngabe kuwukuthi siyashisekela-ke ukwenza kahle kuNkulunkulu, kufanele siqondiswe umoya oyingcwele. Ukuzimisela kwethu akube kuchumeleleke kumoya kaNkulunkulu, umoya oyingcwele. Singanciki kokwethu ukuqonda, bazalwane. Singabi senyameni ngoba phela silahlile umuntu omdala, sikhulile umuntu omdala. Kuyasisiza-ke ukuthi siqonde ukuthi nabo babeshisekela, kodwa-ke kwakungekhona ngokuqonda. Njengoba kusho incwadi lapha kwabaseRoma, uRomans 10 uvesi 2 wakhona. Uthi bashisekela uNkulunkulu kodwa kungenakuqonda. Kusho ukuthi nabo babeshisekela iNkosi uJesu, kodwa bengenakho ukuqonda ukuthi yena akanawo lowo moya. Umoya kaKristu ulaphaya kwabaseFesu 4 uvesi 2 uthi ngokuthobeka konke, nobumnene, nokubheka kade, nokubekezelelana ngothando. Kwakufanele ukuthi babekezele, bababekezelele, babheke kade ukuthi basacathula nabo amaSamariya lawo. Nabo ngizothini, ukubeka kanjani? Basenakho ukuthi babone bangaboni kahle. Kudinga ukuthi ubheke ukuthi kuzohamba kuhambe, ubheke kade, ubalinde, balinde. Kungafani bese kwehlisa umlilo ubaqede, kodwa balinde baze bathole ukukhanyiseleka ngesikhathi esifaneleyo. Bese beyaqonda ukuthi ukungenisa iNkosi uJesu empilweni yakhe umuntu kunokuthula, kunokuphila okuphakade. Bona-ke basheshe bagcina-ke ngokuthi hhayi Nkosi, singawehlisa umlilo wehle uzobaqothula nabo. Uthi uJesu, yimuphi lo moya mina enishisekela ngawo ngempela? Kanti imuphi, niyawuqonda yini? Niyamqonda yini umoya engihamba ngawo mina? Ngoba phela mina ngihamba ngokuthobeka konke, ngihamba ngobumnene, ngihamba ngokubheka kade, ngihamba ngokubekezela nangothando. Nina-ke aze asho nokuthi angizile
ukuzobhidliza, kodwa ngize ukuba abantu basindiswe. Bazalwane, ukushisekela kwethu akube ukuphila kwabantu. Asishisekele ngomoya kaKristu, umoya kaNkulunkulu, ukuthi abantu bafumane ukusindiswa, bangajeziswa ngoba behlukumeze thina. Ake sifunde izwi liyasiyala ukuthi sifanele ukuthi sibaphathe kanjani abasizingelayo, senze njani kwabasizondayo, sibakhulekele, sibanxusele, sibathande, sibaphe badle. Singabi nakho ukuthi abajeze ngoba beyizitha kuthina. Njengoba esho uMethi, incwadi kaMathewu chapter 5 verse 44, uthi kepha mina ngithi thandani izitha zenu, nibabusise abaniqalekisayo, nibaphathe kahle abanizondayo, nibakhulekele abanizingelayo. Bazalwane, ileso spirit, ilowo moya kumele sihambe nawo. Umoya wokusindisa, umoya wokusiza, kunomoya wokuhlukumeza. Umoya wokulinda, wokubekezela, ukubekezelelana, kunomoya wokuhlulela. Eyi, siyahlulela bazalwane, kanti izwi lithe ningahlulelani. Simele nje ukubekezela, umbekezelele onga-understand, angenakho ukuqonda, umbekezelele. Noma angakubuza imibuzo eyinkulungwane, ucele iNkosi nje ukuthi ayikusize umphendule. Ayikuphe impendulo ngoba ushilo phela, ishilo iNkosi ezweni layo yasithembisa ukuthi ningakhathazeki ukuthi nakuthini. Uma ngabe nje sizohlala ezweni sibambe ukusho kwakhe, ngeke uhlale entweni ongayazi. Kubiza ukuthi ulifunde izwi khona uzokwazi ukuthi uhlala kanjani kulo. Uthi-ke uJesu lapha uthi asithande izitha zethu, sibabusise abasiqalekisayo, sibaphathe kahle abasizondayo, sibakhulekele abasizingelayo. Bese ethi kwabaseRoma, uRoma 12 verse 21, athi unganqotshwa ngokubi, kodwa nqoba okubi ngokuhle. Uyazi ukuthi uma ngabe ungabi nolaka lokuthi ufuna impindiselo, uyanqobeka lo muntu osuke ubhekene naye. Ngoba uyabuka ukuthi khona uma ngilwa ngizothi ngilwa nobani lo ngoba lo muntu akali. Khona uma ngabe-ke nje ngifuna ukumbulala, ngimbulala kanjani umuntu engaka. Umoya wokufuna impindiselo akusiyo lo moya osecebeni noma enhlosweni kaNkulunkulu ngomuntu. Kubiza ukuthi-ke bazalwane sizazi ukuthi singabamuphi umoya thina. Ngoba uma ngabe sithi singaba kaKristu, umoya kaKristu iwona okufanele ubuse kuthina. Lo wokuthanda izitha zethu, lo wokukhulekela abasizondayo, lo wokuphatha kahle, ngisho ukukhulekela abasizingelayo, lowo moya wokuphatha kahle abasizondayo, wokuthanda izitha zethu. Siqikelele ukuthi asinqotshwa ngempela inteni. Ngoba uma ngabe usuthi akuphindiselwe kuye lokho okubi akwenzile kuwena, usunqotshiwe vele ngokubi. Awusanqobanga wena ngokuhle, kanti wena usendaweni enhle, kufanele na unqoba ngokuhle. Manje-ke bazalwane, kufanele sazi ukuthi ekugcineni kwakho konke esizomelana nakho, sizame ukuhambisa indaba yevangeli. Yikhona lokho okufunekayo. Kuthiwa uma ngabe ubuyisa isoni ekudukeni kwendlela yaso, ufumana ukuphila komphefumulo wakho, futhi kusibekelwe nezono eziningi zakho-ke manje. So singanqotshwa bazalwane ngokubi. Asizazi ukuthi singabamuphi thina umoya. Umoya kaKristu, umoya kaNkulunkulu ilowo ukuthi senze kahle, senze njengalokho uKristu enza. Sishisekele ngokuqonda, singashisekeli ngokungaqondi. Singabi nakho ukuthi ngoba izwi lithi umuntu makufanele akenze njengoba ngisho.
Mnika ithuba nawe uNkulunkulu wakunikeza ithuba lokuphenduka. uNkulunkulu uyanikezana ithuba lokuthi umuntu abone ukuthi ngisengozini. Nakhu nje kade kukhulunywa ukuthi uSepthemba lo inyanga yokugcina, uJesu useyabuya. Sonke siye sazibuka ukuthi Nkosi ngimi kahle yini. Lokho-ke futhi okungekuhle ukuthi ulungise ngoba usuwazi ukuthi kunengozi enkulu. Kanti esikhathini sonke lesi besinikezwe ithuba lokuqoqa sipakishe imithwalo yethu kahle silindele ukuhamba. Sithele amafutha ey'baneni zethu, siwaphathe ngisho nokuwaphatha, ukuze kuthi uma ngabe isibani sicisha uphinde uthele amanye amafutha. Besinikeziwe ithuba elide ukuthi sikwenze lokho. Kodwa uma sekuthiwa umhlaba uyagoqwa, sesiyatatazela-ke manje, yima sesitatazela. Uma ngabe sekungasenzeki, sizophindela emuva. Ngoba into yenza usutatazela, ubuye uma usuthola ithuba, you just go back. Uthi hhayi, kanti kusekhona isikhathi. Bazalwane, sisengozini njengamanje. Sisengozini enkulu yokuphindela emuva. Sisengozini. Uyuzwe uma kuthiwa mhlawumbe kune-case okufanele ukuthi uyi-attend. Then bese kuthiwa hhayi sihlehlisiwe, ukuthi uya-relax-a. Sisengozini yoku-relax-a, sisengozini yokudedela igazi, sisengozini yokuthi sithi hhayi isikhathi vele kwakushiwo nangesinye isikhathi ukuthi kuzoba nje, kube nje. Bese siya-relax-a ukuthi hhayi akuzukwenzeka. Bazalwane, asimeni emgqeni. Asimeni emgqeni singasuki. Ake sikubekezelele konke, sinqobe okubi ngokuhle. Senze njengalokhu izwi lisiyala. Uxolo. Sinamathele ezwini likaNkulunkulu. Ngeke siduke, ngeke kudinge ukuthi siphinde sihlehlele emuva. Sizohamba siqondile, sibhekile kuKristu. Ngithe le passage esiyifundayo inezinto ey'ningi ebesingakhuluma ngazo. Ingithathile nendaba yokuthi ubuso benkosi babubheke eJerusalema. Kusho ukuthi ukuphokophela kwakhe kwakuseJerusalema. Wayefanele akahambe afike eJerusalema ngoba ilapho kufanele afike abanjwe khona aboshwe, afezekise icebo lokuza kwakhe emhlabeni. So wayesebheke phambili. Thina yini sibuye sibheke emuva? Yini sibheke emuva? Kodwa sibe sisho ngemilomo yethu ukuthi noma indlela iye eGolgotha, ngiyoya nawe Nkosi yami. Sisho ngemilomo yethu. Kodwa uma ngabe sekuthiwa nakhu sekukhona, siyaphenika, ngathi asikaze sizwe ukuthi uma sikholwa la, kuyofika isikhathi sihlithwe sihlale neNkosi. INkosi yehle nabangcwele bayo, izolanda thina. Kodwa uma ngabe sekuthulekile futhi, bese siyakhohlwa, siya-relax-a. Bazalwane, ubuso bethu abubheke phambili eJerusalema. Kungabi bikho lutho oluzosithiya, kungabi bikho lutho oluzosiphazamisa endleleni. Athi ohlabelelayo iy'nhlupho zingafika, ungasindwa ngisho umoya wami. Kodwa ngiyabambelela. Ake sinqubeni nje ukuthi sobamba isandla somsindisi, noma ngabe kunjani. Uma sinomoya munye naye, angeke sibe nakho ukungafisi ukusindisa abanye. Uma ngabe usuthola insindiso, bese uyazihlukanisa, uyazi-isolate-a. Ufana nomuntu owakhwela isibani asibeke phansi kwesitsha. Kodwa uma ngabe uzophuma, uthi noma ngingathukwa, noma ngingahlanjalazwa, kodwa ngiyamazi engimkhonzayo. Futhi izwi lakhe liwukuphila kuwo wonke ozolalela. Uyobe usubuyisile, khona uzobuya endleleni. And ngaleyo ndlela uyosibekela izono zakhe ey'ningi.
Bazalwane, kunezono ezicashileyo. Kusho ngazo, ngiyacabanga ukuthi uDavide athi ungisindise nalezo zono ezicashileyo. Ezinjani izona ezicashileyo? Yilezo zono ezenzeka ungakhumbuli ukuthi zenzekile. Iy'ntuli zendlela. Uthe ukudlula wezwa amagama athize. Uthe ufunda, mhlawumbe ufunda wathola amagama athize. Mhlawumbe wabona iy'thombe ey'thize. Yilezo zono ey'cashileyo ngoba awuzenzanga wena, kodwa zenzekile zikungcolisile. Kuke kwakhulunywa ngayo ekhaya lethu indaba yalezo zono, iy'ntuli zendlela. So uma ngabe-ke, ngoba ngeke ukhumbule ukuthi hawu, njalo ngike ngezwa usibanibani ekhuluma kanje, akulula ukuthi ungahlala ukhumbule. Kodwa ngoba uzwile, angeke ukhumbule ukuthi uma uhlambuluke konke ngesinye isikhathi. Kodwa ngoba usubuyisile isoni ekudukeni, bese ziyasibekelwa lezo zono zakho. uNkulunkulu ayiphosa olwandle lokukhohlwa, ube usuthola ukuphila okuphakade ngoba ubuyisile isono endleleni. Asingadikibali ekwenzeni okuhle, asinganqotshwa ngokubi, kodwa sinqobe okubi ngokuhle. Ngokwenza kahle kwethu sobe sesinqobile okubi. Ngokwenza kahle kwethu sobe sesisekhurishile ukuphila kwethu ukuthi sesitholile, sizokuthola ukuphila okuphakade. Ngiyafisa abazalwane sengathi singayifunda le ndaba siyifundisise, ngoba njengoba kuthiwa kwathunywa iy'thunywa phambili, siyilezo y'thunywa abazalwane, sithunyiwe. Asingadonseli emuva, kodwa asiye la sithunywe khona. Ukuthi basihlangabeza kanjani la sithunywe khona, kodwa futhi-ke asibamukele ngokubheka kade, ngokubekezela, nangokuthanda, sibathande benjalo. UJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela sikhuleke. Baba, egameni leNkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga Nkosi izwi lakho. Khuluma ngalo, likhanyise ey'nhliziyweni zethu. Khanyisela umoya wethu, khanyisela umphefumulo wethu. Nkosi, siyakudinga lokhu kukhanya okuvela ezwini lakho, ngoba kuvela kuwuqobo. Siyabonga Nkosi Jesu ukuthi awuzange ushiye lutho ungalembulanga kuthina. Kuthe nokungakazicaceli, wathembisa ukuthuma umoya oyingcwele ukuba sifundise konke. Sisize-ke Nkosi ukuthi sisakhunjuzwa senze njengalokhu kufanele. Kungabi ukutatazela, kodwa kube ukuqokelela. Silungiselele usuku olukhulu oluzayo. Siyacela Nkosi, siyazi ukuthi wena wedwa namaqiniso apheleleyo. Uma uthi awazi ukuthi usuku nehora linini, Nkosi sicela ukubamba ukusho kwakho. Sicela ukubamba ukusho kwakho. Ngoba uthe wena awusiyi umuntu ukuthi ungaziphika, awuwaqambi amanga. Waphinde wathi Nkosi, kuyodlula izulu nomhlaba, kodwa kuyoguquka nelilodwa izwi olikhulumile kuthina. Siyazi Nkosi uyadala izinto ezintsha, futhi siyazi ukuthi awenzi lutho ungazange bazise abaprofethi bakho. Kodwa sipho ukuqonda, sicela usipho ukuqonda. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, nokuthula emhlabeni kubantu abathokozile. Jesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. UJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu Baba ngezwi lakhe. Bazalwane, ngesonto elizayo ngokuvuma nokusizwa inkosi, sesizohlangana enkonzweni yabesifazane. Sikuwo lo mkhuleko bazalwane, asiqiniseni, singahlehli nakancane. Siphikelele phambili. Nkosi sethembile. Nkosi sethembile bazalwane.
Asiqhubekeni, siqinise singahlehli. Ngiyanithanda-ke. Ngiyakhuleka ukuthi iNkosi ingibeke nami luze lufike lolu suku ngisakhona, nginibone, sihlangane bazalwane, kube mnandi. UJesu Kristu uyinkosi.